Bafowethu igcwalisa Spring Picnic kuthiwa indlela eqasha ngayo ilwa noMaggie Paris ngoba yabashiya nenxeba. Akusho mina-ke kusho umyeza odume kakhulu-ke ngokuhlaziya ezeqiniso. Uthi-ke laphana-ke iParis iyona eyenza ukuthi bashintshe istrategy sokuqasha abaculi bakamaskandi. Uthi-ke lento izolimaza-ke abanye abaculi abasafika endimeni abaphethe futhi-ke ingoma enkulu. Awuyizwele khona la kwisiqiniseko esemedia. Baba Zuma, iParis yanishiya nenxeba namanje nisagijima nalo. Bekuyini ukuthi nimtshele umfana kaManqele noma nikupost ukuthi niyam-exclude ningaze nisetha ama-conditions, terms and conditions for ama-artist angaqondakala ambiguous, angenawo umhlahlandlela obheke phambili noma othuthukisa umcimbi. Ngesimo sokuthi kumele nizame uku-isolate noma umuntu oyedwa onale ngoma yeParis azizwe emncane noma mhlawumbe engabalulekile. Bekunani nje ukuthi yonke lento yakhe naye ni-exclude ngaphandle naye engathi ngakathi kuyihlomula kancane ngoba kuzolimala abantu abangangena kulezi zinto lezi. Uma uqala ukhuluma in general uchaza ukuthi emcimbini wenu nifuna abantu ama-artist anamnqwaba yama-millions ayingoma kuma-album kade bewakhiphile. Then ususuka futhi lapho uma usuclarifya usuchaza kahle uthi kuyenzeka nje uMaster KG mhlawumbe una 30 million engomeni eyodwa kule album ade ikhiphile. Nango omunye ugezana unama-million mhlawumbe awu7 engomeni 1 million kwi-album athi nengoma ezu10. So obviously ulokhuzana unomceba imini lokade wenze ngayo example Master KG ayusiya disqualify ngoba iyodwa ingoma yakhe nama-million amaningi sekungena lo ngapha. Ayikho into kanjalo kulentozana kwi-industry yamaskandi. Igcwama elisha kuphela nalo nto leyo elinengoma enqengeleza lapha bese ezinye ilandela ngemumva. Senizobala ukuthi le condition yonke nje kubeka ngokusobala lento niyisethele yena kahle kahle. Asizona ingane abanye bethu lento eniyenzayo awu izonenza ukuthi nisebenze kabantu bese baleke ngane nalomfo kakhulu kangaka ukuthi senikaze nigule. Hey niyalimaza even futhi umuntu mhlawumbe oyi-artist elisadlondlobala elisakhulayo onekhona kodwa unenkinga ukuthi akanazi ingoma enama-million eyiningi futhi uyadisqualify umcimbi wena ukwazi ukum-improve ngenxa nje umuntu oyedwa nakhona ngalo 22 million lona or 23 million laphana kwa-YouTube ngokubreaka nje kuphethe ubreaka ama-record akamaskandi into engakazi iziyenze ngoba phela uma ngathiwa kahle kahle aninawo le beef yenu eninayo nonke nobabili naye ngabe umuntu oqala mhlawumbe nemrecognizer kwamaskandi ukuthi abe khona kwi-event ngoba vele ngokwama-records ubreakile lapha emculweni. So this time around unyakeni lo feel ngabe yena umuntu ukudozana uqala ke before consider anything.